Sanibonani, u-MC Menzisto lo. Yazi bafethu, inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu man. Ibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Kade ngenza ividiyo ey'nsukwini ngikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. La khona engikhulume ngokuthi njengoba sekuqala amaholidi kaDisemba nje, vele kulo December sizongena singa sizongena si njengoba uqalele nje uDecember, isibalo esiyisona sizosha kuzoshaya uJanuary kungesisona. Khona abanye abazosala manje, kusuka manje kuya phambili kuzoshaya uDecember, khona imiphefumulo yabantu ezosala nje endleleni. Angazi ukuthi lento umuntu angayikhuluma kanjani. Kuyishwa nje ukuthi ezinye zezinto esithi masiyikhuluma la kunabantu abangayinaki, kuthi noma sebelitholile ithuba lokuyilalela bese bethi, "Hayi, nxa lo mjito unamanga," or bani bani unamanga, ngoba akusimi ngedwa engikhuluma izinto ey'fana nalezi. Kuyishwa lokho ngoba umuntu oyedwa okwazi ukusilalela noma okwazi ukulalela iy'nkulumo engiy'shoyo ebesethi nginamanga, lowo muntu lowo usephuthelwe ukudlulisa lo mlayezo, ngoba inhloso ukudlulisa umlayezo. Usephuthelwe ukudlulisa umlayezo kubantu abawu-10 abengathi uma eyodlulisa kubona nabo labantu abawu-10, each person adlulisa umlayezo naye kubantu abawu-10, ngoba isimo esikhona njengamanje uhulumeni ngeke asilungise. Kade ngibona ividiyo, ngicabanga ukuthi nansi le video phezulu, angazi noma isithombe sizobonakala, kodwa ikhona iy'nkundla zokuxhumana. Yenzeke lapha eNcotshana, uPhongolo. UPhongolo ke kulo la eKZN, kwabangalwazi, uPhongolo luphakathi kwe kwaNongoma, iPiet Retief ne neJozini, liphakathi nendawo nje mawusuka kaNongoma, kodwa kuseduze kakhulu. Kuleya video yenzeke elokishini, elapha eNcotshana elokishini. Eyi, yazi baf, angazi, ngicabanga abanye sebeyibonile futhi abanye iyenzeke, mhlawumbe abanye abazobona le video yenzeke ikhona, but ngisazothola imininingwane ngayo kule video le. Eyi ya, kushona umuntu lapha kule video mawuyibukisisa khona. Kade ngiyibuka khona, izinsizwa zingithumelele zichaza, bezichaza leya video, ngoba omunye obe ongithumelele obekade ekhona lapha kwenzeka isigameko. So uma sekuvela ifootage useyasho, uyachaza. Mhlawumbe nizoyibona le video. Yazi, lapha kuleya video, njengoba kuyindawo yokuphuza bese phandle kuba nezimoto, niyazi makukhona indawo yokuphuza bese phandle kuba nezimoto, bese kuba umgwaqo, indlela nje la kudlula khona izimoto, akufanele nipake khona. Kunezinsizwa lapha ebehamba ngeveni elimhlophe, beziningi ke kuyi-video, noma kungaveli ukuthi zingaki ngoba zi-scattered, kodwa ezinye beyihleli ngemuva, ngathi kuno-cooler box lapha ngemuva, bese kuba udriver nalezi lezi insizwa zipaka endleleni. This is very painful kubantu abanga angazi ukuthi obani abantu abangayifafaza lento yangakubo, ukuthi indaba yesibhamu bafethu, njengoba siza kuDecember, ayisebenzi ngempela. Kule video lezi insizwa ihleli ngemuva evenini, ziyaphuza, zipaka endleleni. Manje zipake kulesi la emgwaqeni la kudlula khona imoto, njengoba imoto ipakile nje kunendlela yomgwaqo, zona seyipaka endleleni. Imoto manje seyidlula kanzima, zidlula kanzima la. Imoto, itekisi nje, khona itekisi ebifuna ukudlula laphana, sekufuna ikaleke manje, iziyahlehla kaningi lokhu ifuna ukudlula la kungadluleki. Nangale imoto zifuna ukuzodlula la, ngoba la evidweni iyavela enye insizwa edelela kakhulu kuleli yaveni, iyavela ihleli ngemuva, zonke ihleli ngemuva, phambili akho umuntu, zihlezi evenini ngemuva. Uma kukhona imoto efuna ukudlula, uyayibiza lo mfo ayidlulise, lo osevenini, ohlezi ngemuva evenini, laba abadelelayo. Uyayibiza imoto, kodwa zidlula kanzima. Kusho ukuthi imoto, uma imoto mayiqhamuka lapha ifuna ibone le moto, itshenti iyasuka imoto bese ibiza lo, hayi, dlula. Ayibiza imoto, izodlula kanzima. Sekusuka ke omunye umjito oyiphoyisa, akayifakile i i uniform. Nawo amaphoyisa, ngiyafisa elalele lezi inkulumo engizenzayo, ngoba amanye amaphoyisa a awekho matured emotionally. Amanye amaphoyisa nje abheda, angisho kanjalo. Ya, laba bafa futhi kakhulukazi le genge encane, yabo, le genge encane ngamaphoyisa, iyona genge ke leyo enga understand ukuthi kuba yiphoyisa kuyini. Kanti njoba lezi insizwa zime endleleni nje ziphuza ngemuva, kushutha abanye abahamba nalezi insizwa bangena nje kule ndawo kuphuzela kuyona, bebuye bephume bezohlala la, yabo. Kodwa igroup yabo nje ihlezi ngemuva evenini, ihlezi la, iyayiphuzela lapha kukhula box. Kushuthi njengoba bevimba indlela nje, kukhona iphoyisa lihamba ngepholo lilapha ya, leliya phoyisa liyayibuka lento eyenzeka la. Nayo imoto yephoyisa ungathi ifuna ukuzodlula la. Seyasuka ke lo mjito oyiphoyisa, ngiyazi nawe uzongilalela, uzongilalela la, ngoba naye uyabheda lo mjito oyiphoyisa, naye uyabheda. Uyasuka lo mjito oyiphoyisa, uza kulezi insizwa, uyafika uyazedlula insizwa engemuva, uzonokha la esivalweni ku driver. Kushuthi udriver akho bese bonta akho umuntu, kushuthi ufuna ukutshela udriver ukuthi, "Hayi mfowethu, sicela ukuthi uthi ukuqhela nje kancane la." Uya bayasuka labafana, uyasuka udriver, ushuthi udriver ungemuva, angithi iphoyisa lidlulile, lidlulile ngemuva la bahlezi khona, leza ngapha, kusho ukuthi litshena ukuthi udriver uphakathi. Lifike lithi esivalweni, lishaya isivalo semoto. Uma esuka udriver ngemuva, uyeza uzokhuluma naleli phoyisa. Akubanga isikhathi eside udriver nje, ukuze ngithi labafana bayidelela labafana, nali iphoyisa alinaso isipiliyoni leli phoyisa lokuba yiphoyisa. Ilama yiwo lamaphoyisa la enza ukuthi kugcine sekwenzeka ubugebengu obubudedengu. Kushuthi lo mfana lo esikibhe esimnyama, ugqoke isikibhe esimnyama, khona ugqoke isikibhe esimnyama, bese kuba ngogqoka ijacket emnyama lecwebezelayo. Ibona ke bebedelela kakhulu nje bawu2. Asuke lo driver, udriver ezephoyiseni la eminyango wesivalo, ngo angithi iphoyisa belizofuna udriver. Esuke lo driver ezephoyiseni, nizoyibuka lento kuyi video. Esuke lo driver ezephoyiseni, ngicabanga ukuthi kube imizuzu, ama seconds amabili bekhuluma, ngabona sebe sebeyaphushana manje, sebeyaphushana lo mjida, ukukhomba ukuthi lo mjida lo, it's either lo mjida osuke ngemuva, kodwa ngisola lo mjida ngoba uyadelela labafana laba, futhi abazi lutho. Yibo labafana kufuneka ukukhulunywe nabo, imindeni uma ukuthi nje bakhona abantu ababaziyo labafana, kufanele bekhulume nabo. Uyasuka lo mfana, mayeza ku driver, sebephushana no driver. Ngesikhathi bephushana, isuke enye igenge, kusuke lo ijacket emnyama ecwebezelayo, eze la, eze la ngasemnyangweni ka driver, sebezokhuluma naleli phoyisa ke manje. Bevele befike behilane naleli phoyisa, ngoba lo wejacket ecwebeza la uthe efika nje kwakuhilwana. Livele lisuka iphoyisa, lihambe libuyele lapha ezansi kuyiphola, ngithi beliphume kuyiphola. Nalo iphoyisa beliphuza, aligqoke uniform, uyambona ukuthi umuntu ongekho emsebenzini, kodwa ngizwe kuthiwa iphoyisa luyamjida. Uyasuka, uyasuka lo, hey, yabona abantu abangiphazamisayo, ngibhizi la. Iphoyisa leli uma lisuka lihambe liye kuyipholo, lifike lidonsa isibhamu kuyipholo, libuye lize lase lisifakela isibhamu. Liyafika la, lifike liyahilana futhi manje kabi ke manje, nalo liyahilana nalo. Useyabona lokuthi liphethe isibhamu, evele lo mfana udrivayo avula ivan, lo engithi uyena udriver esikibhe esimnyama odelelayo, afika adonsa isibhamu naye asifakela. Ngalo mzuzu bathe ephoyiseni, "Dubula!" Bathi, "Dubula!" Basho kuleli phoyisa, bathi, "Dubula!" Bathi, "Dubula!" Bahilizisana manje, lagcina seligadla iphoyisa komunye lo ijacket emnyama ngithi uyadelela naye. Naye lo jacket emnyama wabuya wazogadla ephoyiseni ngesibhakela, washaya waze wawa. Kube sekuqhamuka omunye umjida weskipa esi engathi siphinkanyana, ngiyazi imbala, ngathi siphinkanyana, sithanda ukuba bomvana. Ngizwa kuthiwa usebenza enkantolo lo yamjida. Uyafika ke lo mjida uzobalamula, "Bafowethu, yekani lento." Laba lokubetha ephoyiseni, "Dubula, dubula!" Uyazi ngoba kwenzeka yonke lento, njengoba kwenzeka yonke lento la ngemuva, ngithi ngithe kuhlezi le genge edelelayo ehamba nalamajita adelelayo no driver, khona umjito ofaka ikotoyi. Bafowethu, ngifuna nizwe ibhadi. Umjito ofaka ikotoyi uhamba nazo lezi insizwa, uhlenge kade hlenge ngemuva, kusho ukuthi ubesangenile yena. Ubesangenile ngaphakathi eh eh, eh shono kule ndawo kuphuzwa kuyona. So wayesephuma ke eze ke egengeni yakhe phela bandawonye. Kanti uze egengeni igenge isisu sisixama isihlamanhlama la. Isisu sixaxa esinga esi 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 esingasukumi phansi. Akazi lutho yena. Uyafika mfethu lomjito uyiphathele angazi noma uphethe ikani noma yini lento ayiphethe. Uma ngemuva njoba behilizisana nje laba naye phela umile nje ukuthi igenge yakhe le kodwa akenzi lutho yena uyimele nje uyabuka uyabona ukuthi bayabuka uyakhuza ke lomjito wasenkantolo uyagadla lona labafana ephoyiseni. Kusho ukuthi iphoyisa mase liphethe ngesandla angithi lokhu bethi dubula kusho ephoyiseni bathi dubula noma kungezwakali kwivideo ukuthi dubula kodwa ebebekhona ekade bengilandisa ebebekhona e, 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 esigamekweni bathi labafana bebesho njalo. And you can see from the video, even though it's soundless, you can see ukuthi bathi dubula dubula uzosenzani uyabona basho yonke leyo nto. Kuthiwa bebesho njalo kusho umjito ubekade ngixoxa obekade ekhona. Well ke nizoyibona leyo video. Liyasuka iphoyisa angithi liyinxele leliya phoyisa angiqondi noma kusho ukuthi ubethu uyashaya angithi uma uphakamisa isandla kusho leli phoyisa belithi liyashaya kanti isibhamu sizovele sidubule si siqondene nalomfo ngithi ubefonkoto obeyiphumela ngaphakathi uhamba nazo lezi insizwa obeyiphumela ngaphakathi etavern wafica igenge yakhe isixabana nabantu wangaphakamisa moya futhi wayimela ngemuva wayimela ngemuva yavele yasuka inhlamvu yangena kuyena washona lo mfo obefakile okhuza washona. Kusho ukuthi iphoyisa nje balokhu libamba lithi lithi kusho ukuthi lona belifuna ukudubula phezulu angazi ngoba belingathi lifuna belishaya ngalesi sibhamu kodwa hayi ukuthi lidubula belishaya ngathi belifuna ukushaya umuntu belifuna ukushaka oyedwa kulabafana ngaso lesi sibhamu. Kanti ngesikhathi liphakamisa inhlamvu izovila idedeleke ingene kulomfolo omunye wavele washona lo mjita. Uthe meseshonile nephoyisa aliboni ukuthi sekudu sekudu lona ilitshena ukuthi inhlamvu idle phezulu. Nabo laba bafana bezikipa ezimnyama nowejacket emnyama ababoni balokhu baphusha lo manje ukuthi usebenza enkantolo ozama ukulamula. Mabethi bayabona nangu umuntu phansi sebebona ngabantu nje sebeyasondela bangungile manje nangu umuntu phansi. Iphoyisa nalo malithi yabona hawu kanti lo muntu udubulekile. Labafana ke laba lo ogqoka ijacket le e, emnyama okuyiyona okugadla ephoyiseni ogqoka ijacket emnyama icwebezelayo uma esezobona ukuthi hawu kanti kushona umngani wethu esihamba naye usebamba ubamba la uyakhala ubamba amehlo ubheka phezulu uyasuka lo wejacket emnyama I mean lo skip emnyama u drive wabona sekufa umngani wakhe sekudubule wavelwa ngena emotweni shwi wabaleka. Bamlandela ke laba ngeza ngeenyawo ke manje babaleka manje. Niyazi ukuthi babalekelani? Babalekela ukuthi bayiziphukuphuku. Babalekela nje ukuthi angazi indaba kuzofa esikhundleni sokuthi ngabe kufoyedwa phakathi kwala bekufanele kufe iphoyisa noma kufe lo bephethe isibhamu noma kufe. Angikufisi ukufa komuntu mina, angikufisi ukufa komuntu kodwa kube kuthiwa bekunempoqo ukuthi bekhona umuntu ofawula befune kufe 3 oyedwa phakathi kwalaba bathathu ilaba jita ilomjito osikibhe esimnyama odrivayo ilo ejacket le ecwebezelayo obehamba nalo lo drivayo bese kuba yiphoyisa. Abantu kuzofa nje imvu into engazange yenze lutho umfana wabantu engazange yenze lutho umndeni wakhe sengathi ungaduduzeka. Iphoyisa njoba ngithi nalo iphoyisa libhedile uyiphoyisa leyo mfo uma kukuthi ngempela uyiphoyisa ngoba ngitshelwe kanjalo uzokhuza labafana ukuthi ucela besuke emgwaqeni bepake kwenye indawo sebeyamlwisa akaphethe isibhamu sebeyam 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 bayam bayam bayamlwisa kusho ukuthi bayamklasa. Uyasuka yena uya emotweni yakhe uyolanda isibhamu emaphoyisa ake niyekeni ake niyekeni lento eniyenzayo nicabanga ukuthi kuba yiphoyisa ukuba insizwa ukuba yiphoyisa umsebenzi. You are just executing ama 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 regulations kahulumeni lapha, nothing else. Akupho abukho ubhokolo ephoyiseni alikho iphoyisa elipho. Uma nje nibona iphoyisa eliyibhokolo anokwazi lelo phoyisa lezithutha futhi ngeke liqede eh, eh, i contract yalo ngabe contract logcina umuntu nje ucabanga ukuthi ngobe yiphoyisa uyibhokolo uyabheda lo muntu. Lo mjito esikhundleni sokuthi ngabe uyabona ukuthi labafana bamklasa angithi phela umfana nabo bangabafa uyabona bamklasa ngabe uyahamba uyepholweni lakhe efonela uzakwabo angithi uyiphoyisa yena unazo inamba zozakwa engafonela ngisho station commander mawukuthi labafana bebemklasa ngendlela esezingeni eliphezulu. Fonela uzakwabo bafowethu, khona abafana la endaweni yokuphuzela banokususa umsindo bapake kabi. Ake nizo ngiyabona ukuthi bafuna ukungilwisa mina. Inkinga manje ngizo angikho emsebenzini or sizosuke uyabo mhlawumbe bezongizwa ngoba ngigqoke uniform. Wozani nizoba noma ngabe noma ngabe kuthiwa bathe msunu kanyoko kuyena. Noma bebambize ngaphansi kweziketi kanina bekungafanele ahambe lo mjita ayola eyolanda isibhamu. Kanti lento soyikhuluma kuze kube nini bafowethu? Yini ndaba ningawuveli ukuyisho umphefumulo womuntu omunye umuntu? Ngoba the moment ulanda isibhamu lapha ya uzoke kwesinye isikhathi uzokufe uselapha ya, ngoba phela njengoba uya lapha bakubona abafana ukuthi ulanda isibhamu, bevele bekunamathisela uselapha ya ungakalindeli, ngoba leli phoyisa lafike lathatha isibhamu lasifaka la ngemuva, liza kubo nje alisiphethe. What if babonile ukuthi ulanda isibhamu, bevele bekushaya ungakasikhiphi? Musani ukuthatha impilo eniyibeke engcupheni ngenxa yemisebenzi eniyenzayo bese kodwa nibe budedengu kuyona. Leli phoyisa nje kufanele ngabe libonile abafana ukuthi bangiklasa lapha layihambela la la, mhlawumbe belihamba nentombi nje, mhlawumbe yonakele yonke le yanto manje, ngoba nabo labafana laba njoba bemla ngeveni nje khona amantombazane bebehamba nawo. Enye intombazane makuzodlula imoto iyadunusa, ithi iyadunusa, uyabona ukuthi nje bagcwele indelelo nokungazi lutho. Leli phoyisa bekufanele lisuke nje liye lapha ya lifike lifonele uzakwabo mase lilapha indaba, esikhundleni sokuthi liyothatha lithatha isibhambe kufanele lifonele uzakwabo lithi, bafowethu, ngicela nizela endaweni ekuthile, khona abafana ababhedawu la aba abenza umsindo. Bebe bezofika amaphoyisa efika edili nabo kahle abafana, akekho umuntu obezofa, akekho umuntu obezolimala ukube leli phoyisa lenze leya. Kodwa lona lenza ubungane, liyasuka lapha liza nesibhamu. Yini oyilindele mawuza nesibhamu phakathi kwabantu? Yini oyilindele? That guy nje must be charged with murder, hayi nge-culpable homicide. Well ke angiyena angiyona isazimthetho and all of those things, kodwa leli phoyisa need to be charged with murder. Yeah, umndeni walomfo oshonile, umndeni walomfo oshonile efune wazi ukuthi abantu abenza ukuthi ingane yabo ishone ilabafana ababili ebebehamba na yibo abafana basusa uthuthuva kuze kwenzeke yonke le yanto. Labafana ilo isikibhe esimnyama nojacket ecwebezelayo. Uma kwenzekile nayibuka le video, nina insizwe benisevenini, iyeke lempilo eniyiphilayo yokuthi uma kufika endaweni yokuphuza nifike nime emgwaqeni nivala indlela uma nicelwa ukuthi cela, bese nilwisa abantu. Ngeke lo December lo ngeke ushaye nikhona, ngeke uphele uDecember nikhona. Siyanithanda bafana bami, ngiyazi ukuthi lento eniyenzayo niyenzisa ubungane nokucabanga ukuthi ningamashinga into engabuyiselani ngalutho. Nesibhamu lesenisiphethe uma singekho emthethweni, hamba nilahle le yanto. Yekani lokhu ukucabanga ukuthi uma niphethe isibhamu, insizwa zakithi, ni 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 angazi noma nizinsizwa ukudlula ezinye yini. Iyekeni leyo nto. Insizwa isejele kumanje, ezinye ifuna ithuba lokuphuma. Uyabona nje lento eyenzeke lapha ya, niphuzele mhlambe beninemali enithathe la enithathe khona, niphuzele nihambelana nezintombi zenu, ngabe izintombi zenu ngabe ziyifebe niyilandile nayilanda kuphi. Leyo njabulo nje benifuna ukuzakhela yona iphelile manje. Nizowubheka kanjani umndeni wakubo walomfana? Ngoba umngani wenu lo, yangizwile ukuthi umngani wenu mase edutshuliwe sele seniyabaleka futhi niyamshiya lapha, anisalindi nokuthi kuze kufike amaphoyisa, yingoba niyazi ukuthi lento eniyenzayo ilungile. Kuyishwa ukuthi masikhuluma sinixwayisa ngeindaba enje, ngoba indaba esengizoyikhuluma manje ila engizofaka khona izithombe, indaba enizaziyo nje lezi. Ezinye umuntu acela ukuba uanonymous sikhona, ngeke ngisayikhuluma ngoba kuneziphukuphuku esithi sikhuluma si serious zithi, hayi, lo mjito unamanga, lo mjito. Uyabona nje khona udaba kade ngilithulunyelelo ngenye insizwa, yakhuluma yazakhala inyembezi ngendaba nje yesibhamu nomjolo, but ngeke ngilukhulume ngoba nizothi nginamanga. Ilokho engingakufuni mangihlangana nane edolobheni laphana bese ngithi, hey, nangu lo mjito onamanga, hey, amanga kulo mjito lo, hey, niyamazi, uyamazi ushela. Awucabangi nje ngihamba nezingane zami, ngihamba nomama, uzosho leyo nonsense le. Ukhona nje omunye ngadibana naye Friday, wathi, hey, nangu lo mjito. Ngavele ngahamba. Wathi, hawu futhi sicela ukushutha nawe. Ngahamba ngabashiya kanjalo, ngoba esikhundleni sokuthi ngabe niyalalela nithathe lezi zinto esikhuluma ngazo, cabanga lezi zinto mina nje ngiyikhuluma out of love, angigain ngalutho ngalezi zinto, angigain lutho ngokunixoxela indaba, angiholi ngisho ngo YouTube nango TikTok, futhi anginendaba nazo nalezo zinto, but ngizenza ngoba ngiyabona ukuthi ayikho enye indlela. Yabo nje, let me tell you something, akekho uhulumeni ozonisiza kulezi zinto, I can guarantee. Angithi nibonile kuMadlanga Commission. Amaphoyisa zigebengu, abaholi benu zigebengu, niphethwe zigebengu, niholwa zigebengu. Yini ke ezonisiza? Yini nje uhulumeni engakusiza ngani kulento? Kwayena uhulumeni njengoba izigebengu nje bebolile benje njengoba nibolile kumadla, nibonile kuMadlanga Commission. Ucabanga ukuthi uhulumeni enganisiza ngani? Noma uhulumeni engaqasha amaphoyisa awu-1 million manje, ethi waqashela ukuthi kushaya uDecember, kushaya uJanuary, kungabikho umuntu ofile estradini nestradi, noma umuzi nomuzi kuhlale 5 amaphoyisa ngakini, umuzi nomuzi, kodwa ngeke iphele indaba ukuthi abantu bebulalane. Lento iyoqedwa yikho ukuthi abantu sibatshele kanje, osezwile atshena omunye, nosezwile atshena omunye, nosezwile atshena omunye. Nginitshena nje out of love. Akufanele ngabe kwabantu njengasoPhongolo nje, oPhongolo eNcotshane, kunezinsizwa ezingilandelayo lapha ezizazi izinkulumo zami nezinye insizwa ezayikhuluma njengami. Funa ngabe seza organize abantu, sahamba sokhuluma nalabafana thina, sahamba sokhuluma nabo ngapha ku Harding, ngapha ku Underberg. Funa ngabe sena organize insizwa na organize imphakathi, sahamba sawukhuluma nawo, sayitshela ukuthi uma kuza uDecember, lento yenu yokuphatha ibhamu nakho la izonigcinisa khona. Kunomama la abasilandelayo nabo, ufuna bese be organize abantu, seze sazokhuluma nomphakathi. Ibhlungu lento ukuthi izingane zakubuka lensizwe esidubulekile yashona khona lapho oPhongolo, ubhuti wazo mhlambe kade efikile or ukhona ubhuti wazo ehlezi naye ekhaya, ziyazi ukuthi ubhuti utambama uyabuya, at least uzoyihlupha uma esedakiwe, zithanda khona lokho inga izingane zakubo wakhe lomfo. Phela uma mhlambe nina ke ningabuka umfana nje kubo, ubhuti kubo, noma bekuthiwa akasebenzi, kodwa ubhuti uma sekuthiwa ufile, izingane zakubo ngeke izithande, izingane zakhe ngeke izithande, abazali bakhe ngeke bethande. Yini eyenza ukuthi, bafowethu, sifune ukubukwa ngento engasile ngesibhamu nje? Yini eyenza ukuthi sifune lento ukuthi sithi sisendaweni yokuphuza, sisendaweni yokuphuza, bese ucabanga ukuthi khona khona, bese ucabanga ukuthi wena khona umuntu okuxhaphazayo ngani sesiphuzile? Yini ndaba unga understand? Yini unga understand wena ukuthi ngoba phela umuntu mayethuka khona etavern, understand ukuthi sephuzile, uhambe uye kumnikazi wetavern or uye kuma bouncer or uye kubani? Yabo bafowethu, ngiyanithanda kakhulu. Angifisi ukuthi sibone eminye imiphefumulo ihamba manje njengoba uDecember uzokushaya uJanuary. Angikufisi lokho. Ezinsizweni eseyizwile lenkulumo, zidlulisele kubafowabo, zidlulisele emphakathini yangakubo ukuthi isibhamu asibuyiseli ngalutho. Ngiyama lapho.